Baba kabani? Baba wami. Yebo. Imina ndodana, sukuma uzoxola. Adla imhlathu umfana. Azadle ngisho ipeni lela befunda ngalo. Adlabaze ngamazinyo ukhambazela abona ulaka ngakaza libone ebhobodla nonini lomfana ongangozenzele. Khehla, ungabe usakhuluma. Ngiyalwazi usizo lwakho. Ukhabazela eshedonsa isigqiki ehlala phansi eduze komfana wakhe. Ngiyalwazi futhi ngiluqonda. Awulwazi baba. Futhi awuqondi. Uzenzele esho ngesankahlo. Yehlisa umoya khabazela. Hayi manje baba. Umoya wami selokhu waba phezulu eminyakeni eyishumi edlule. Umoya wami baba wenyuka mhla wami. Ushiya nomama sizinsana ezingenambheki namelusi. Awuzange ubuye ekhaya baba. Awuzange ubuye nalaza silambile sesele ukubamba umoya. Wawungekho baba siyolala kukalikele kukalamazisi. Ubungekho baba mama ewevuka sizamela imali yokukhokha esikoleni sesixoshiwe sivinjana nokudlulela babangenalandelayo. Waqasha baba. Awangavela nalawo makhelwane behlekisa ngomama wabalekelwa indoda. Eyisalwakazi baba. Awusangibesulu mama inyembeza eyikhali imihla namalanga ethandaza ecela amandla okukhulisa izingane zakhe ayibambe ngamazinyo. Ubungekho baba. Ubungekho la kubizwa imihlangano yabazali bebezocelela izingane zabo imfundaze esikoleni ngenxa yokweswela amandla. Wasilahla baba. Wasilahla.